Kuyintokozo ukukhuluma nawe uPastor Uningi. Isifiso sethu ukuthi wonke umuntu esuke enombuzo aphenduleke. Ingakho kwesabe sesishiya inamba la ukuze obhalile uma ukuthi uyabona ukuthi uthatha kude lesingamphendula ngathatha le namba bese phone, yabo. Kodwa ngikutholayo ke abantu bebengakusebenzisa le namba. Ngokwesifiso ukuthi ke beyifonele inamba ngesikhathi esifanele kodwa bese be-abuse inamba befone ebusuku befone ekseni be-WhatsApp, of which I've said I don't want people to WhatsApp me. Angifuna nibe ngi-WhatsApp, yabona. So abantu ke banjalo banikeza usizo bel-abuse usizo, yabona. Fona kusongo 9 ka 5 ntambama Monday to Friday kuphela. Saturday and Sunday abantu abayinkonzweni Speaker Rose for real. Sawubona bhuti, iphuphe kubaba ongasekho enginike izinkwa umbiza ngobhuti uPastor Uningi. So one, ngokujwayelekile uma uphupha umufi, umufi umuntu ongasekho, umuntu ongasekho umufi umuntu osowashona. So one, uma uphupha umufi kuwuPaul uhluma ekunika izinkwa noma nje ngabe isinkwa ke. Lokho kuzobe kukukhomba ukuthi lithela inhlanhla nenhlala kahle nempilo enhle futhi emnandi ngenxa yokubusiswa ngomsebenzi noma ngenzuzo ngomhlamo wakho okanye imali nje ozoyithola ungalendele. Shulu kukhona konke osebenzela phe kwakho kuzophumelela ngemuva kwaleli phupho. Ingakho omunye uphuphe bemphisinkwa ngasasa thola umsebenzi, omunye athola imali be-applyele, omunye aphumele NSFAS, omunye athola uxhaso, omunye banguphi imali. Two, ngokwesintu uma uphupha umufi uPaul uhluma ekupha isinkwa. Lokho kusho ukuthi kungenzeka sesifikile isikhathi sokuthi ke usukume wenze izitshalo zakho, ngabe yiladi, omunye ngathi ukukhamba, omunye ngathi itiye, omunye ngathi isithebe esidingekayo. 3, komunye umuntu kuyenzeka uma iphupha umufi kube uPaul uhluma ekunika isinkwa noma izinkwa, ngoba lokho kusho ukuthi kungenzeka lo muntu uyisidalwa esihle lesikukhathalele esisondela nenhlanhla nengcebo nemali kuwe. Okusho njengamanje kungenzeka usole kwazi ukuthi isidalo esiza nenhlanhla kuyilesi. Shule njalo ufuna usiphahla mawukuthi umuntu ofuke ithemeleza, ifuna ukuthemeleza, ifuna ukuphahlela wenze icelo ethinta ubunhlanhla nanga umuntu ongamphahla. Ngokwesimo. Siyabonga.